ukuthi ngaphambi kokuthi sithulane sishono uzosisho mase ngikunika ozothula bhala nje hayi uthi owasekhaleni siyamazi mama Qhobo woza sithi uzosithulela uguest speaker wethu guest speaker hayi wena uzobona kwivideo ubheke la ku-KZN TV vele-ke sijwayele ukuba nama-TV ya-Facebook woza mama Qhobo usithulele ingane yethu kodwa-ke umuntu uyathulwa ukuthi ngethule i-guest speaker yethu inkosazane yethu Mandlovu wakhona la nelo makhelwane wakho lengane ikhulile la lungo akekho la usaphumile ikhule lapha kwethu yaze yasebenza njengawe ofisini yancela ofisini lekhansela yakhula yakithi mesikhulile sayibona hayi sekulungile la wangena kaWomen's League samfaka sangena naye emqeni ngendlela ayikwazi ukusebenzisana nathi sibadala ingakho ekhule kanje sekumesisi ke sishashasha ngazwa iyaplapha sewalapho ke manje azena Mandlovu u-ANC ke uyabuka u-ANC uyakunyathela kwethu uyabuphatha kwethu abesethi cha awusuke kule level uye lapha suka la uhlale nangala suke la uhlale nangale noma kubuhlungu abantu uyamuva uyale kodwa ngokusebenza kwakho uyamuva useze wafika ke eqophelweni lapho eseshayiswe beat ekulonke yacabanga umkhandlu wethu uyena osishaya isithembu Mafi basazi kahle isithembu sakhe ukuthi uyasiphosa bethi ngala akabuzi uma kuthiwa jumpa baloku bebuza zasuka njalo nibone kahle besila e-stadium ngomhla ka-9 la sibona ukuthi sasinamakhosikazi enkatha ne-NFP nani usishaya isithembu kubona akagcini usishaya kuthini basaba ukuthi namthi kwiphi usezusha umthetho nkosazane yethu siyacela ukuthi uphefumule phansi kwethu namhlanje so what 45 Malibo